Imizi eminingi iyawo. Amadoda ayalala kuze kusekuseni. Umama wekhaya akanelisekile neze. Madoda, woza kababa udokotela. Sikunikeze iBlack Stick. iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise, ikhule kakhulu. Ibe namandla, kujabule umama egamelweni. ngeBlack Stick. Madoda, ungathembela kwiBlack Stick kababa udokotela. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816. Zicelele iBlack Stick kababa udokotela. Kujabule umama egamelweni. Siyabingelela baba udokotela baba wesizibojabule umfana omhleja ekhehlela omnuzo lamangcengisa ngesol futhi anqolisa. Baba udokotela ulo weqila senjalo nokugqoka ama jacket ayilento. Ya. Kunjena ke la ekhaya. Ubaba udokotela uyinyanga ngisebenzela ebuilding 2 Nedbank House building angiyisol futhi ngiyafisa ukubona abalaphi bendabuko besizakala. Awu understand. Abelaphi bendabuko abase Eastern Cape bazondwa ababizwa ngamampondo. Emuntu ebekusizile kuthiwa hey la sebenza lemponjwana. Uma ethi kumele kusizile nje umuntu la kuthina namhlanje ngifuna ukufaka inyanga yase Eastern Cape ukuthi khona bethukwa benjalo basazimisela ukuthi baqhubeke babasiza abantu kwaZulu Natal. Ake sibone siyayithola yini. Asibingelele baba. Kakhulu ngiyabingelela kakhulu. Ngiyela ukubona ukuthi udokotela Mpulu ngiyela nama Baba, ake ubaba ubani isibongo? Khanyayo. Isibongo ukhanyako. Awulawo. Inetwork yakho iyasiphikisa mkhulu. Ngiyafika. Yeah. Hayi mkhulu isibongo ukhawula uhlongwe. Ubaba uhlongo ukuphi nendawo leThekwini? Ndisibona kwaShembe tata. KwaShembe mkhulu kunabantu abafuna ukuzwa kuba baba uhlongo kwaShembe Clement. Abantu abeza kuwena basuke bezofunani basuke bezokwenzani? Mkhulu mkhulu alitholi alikubuli kodwa umuntu nje ngozoncedo ngomuthi nje hayi mkhulu. Umuntu mezokunceda ngomuthi mhlawumbe udingani lo muntu yini ayidingayo eze msuse phansi asuke eMpumalanga eze lapho kwena? Mkhulu izinto abanikholwa business. Abanye bazibhali bafuna izibonge, abanye bafuna izigubhu. Yinto abantu balidinga nje abanye akula. Bafuna ukwelatha ukunceda. Bafuna ukuncedwa. Mkhulu hayi nezinto ezenza kakhulu mkhulu mina kakhulu abantu ngiyabasiza kakhulu umhlaba wonke mkhulu. Bakwazi lapha eClermont ukuthi uyinyanga emakhaya uyaziwa ukuthi leThekwini usuku uzibiza ngenyanga noma mhlawumbe ubaleke emobeni ukushaya umoba kwenza kanjani? Hayi mkhulu mkhulu manje kakhulu eClermont mkhulu awukawufona awusithi na ukawumbuza nje liyazi kakhulu. Nasemakhaya lazokuzana kakhulu. Zikhona inkomo ekhaya, zikhona izimbuzi kwenzelana noma uqashile la uhlala khona? Hayi kulula emakhaya nomntu wami mkhulu nesomo nembuzi negusha ndinamahakho negusha nembuzi yonke mkhulu nomntu wami emakhaya. Futhi ndiyazo kakhulu mkhulu wayo khanya umuntu enyanga bakhanya ndimze mkhulu lo enyanga. Uma sikhuluma ukuthi unomuzi wakho nendlu yakho noma mhlawumbe wakhila u2 room noma kumanje wakho u2 room noma wakho u3 room ikhona indlu oyivusayo kumanje njoba thela sithi uthi wena wakhila. Mkhulu ngibonisiwe siyabona siyaphela mkhulu. Wakhi stairs. Ayikho hayi nakhe stairs abantu bayithuka abantu Mkhulu awusinike inamba abantu abazokuthola kuyona abakufunayo. Mkhulu abantu abanthola 073 61 Qhubeka khehla. 61 Yeah. 9. Okay 07 ithi 073 613 4619. Dr. Mkhulu sebuyaba bayisi yona mongamele yona ngayidodwa ngithola abantu manje. Okay. khona. Okay, it's 073 613 4619.
Okay, siyabonga baba udokotela baba sizibojabulile kumsebenzi ukuthi siwenze asibona belapha endabuko belingana ngokukhula sikhule sonke namhlanje sinesithoko esihloko sithi umkhuludi itopic yethu lana kuningi ke ngifuna ukuthi kuphinde sikubheke ningi ngifuna sikubheke ngifuna umuntu mina umezo enyangeni aphahle kodwa still futhi into zakhe singalungi umezo enyangeni ephethe 200,000 aphahle ufika into zakhe singalungi uphahle kanjani kanti awenze njeni awuthola amafutha embuzi uthole umuthi ekuthiwa unsukumbili thola amafutha embuzi nonsukumbili uma uphahla ukuhlanze lokho nempepho ukushise khona bazokutshela same time abantu bakini ukuthi la oyakhona uyokwenzani uzophumelela kanjani lapho uyakhona unsukumbili amafutha embuzi uyayishisa lento uyakhuluma uyacela uyinyanga uyisangoma ingane zakho zibothuka egcekeni azikhokhelwa akwenze kulutho thola unsukumbili thola amafutha embuzi uwashise umese ungitholela umsuzwane awulalela uthi ngithini lento ecabanga ngitholele umsuzwane phela ungawuthaki lana nyanga yami sangoma sami umuntu abantu othi ufuna ukusizakala awusazi uzothatha umsuzwane uphumele ngaphandle kwasekhaya wena mama wena baba uthatha ingane zakho zabafana uye nazo ngaphandle komuzi uthatha umshanelo umuzi usuyazigeza ukuyigeza kwakho uyazifaza ngalomshanelo uzungeze amagumba manomhlaba uyizungeze umzimba wonke nje bese umama naphume namantombazana ahamba wageza usuzwane nje wena ulindele into enkulu ozotshelwa lento enkulu ongeke uzuyithole wena ulindele into enkulu lento enkulu ongeke uzuyithole ngithi mina thola ke umsuzwane ngoba lezi zinto lezi thina asizikhulumi siyazenza but kubantu abaningi abazi ukuthi senzani ukuba abantu bebazi ukuthi senzani besoke siyibuke lento sithi no abantu ababuyele emuva hamba uthola umhlohlo wembuzi hamba uthola umuntu okuthiwa umsuzwane hamba uthola umuntu okuthiwa unsukumbili usebenze angeke ngiyichaze lento lena ezinye izinto sizichaza ngendlela yonke into esiyikhulumayo ebunyangeni yomuthi but kunezinto ezifuna ukuthi zivule ingqondo nje zivule ingqondo nje kumuntu as an academic person you are not expecting to hear this from inyanga kumuntu waphuma ku form 1 noma kumuntu waphuma ku standard 6 noma umuntu waphuma ku standard 4 esikoleni ekhuluma ngalento but I have to tell you the truth angizokusho nje lokho abantwana njengamanje benza into ekuthiwa i-coding ezikoleni emaklasini aphansi kwezo i-coding ezikoleni thina esibadala siyazi ukuthi i-coding and enginto engifuna ukuyiveza manje wena njengothisha you are slipping out from getting a job even further you are about to lose your job completely there is something that is called AI artificial intelligence and then in other countries they call it AR not AIR they call it AR artificial intelligence robotic it is taking over by far because just now teachers will lose their jobs because next 10 years there'll be no need to send a child to school I understand eminyakeni eyishumi ezayo sizobe singasekho isidingo sokuhambisa ingane esikoleni why do I say that as a doctor? Because most of the things that you are teaching a child, a robot can also do it. I understand. Listen to me carefully. Anything that you are teaching kids at school, people at school, a robot can do it much better. A robot can do it much better. Because a child to be learning at home, from at home, a child does not have to be late. A child does not have to carry a bag to go to school, and the parent does not have to have need to take a child to school and bring the child back. And there'll be a school, and IS schools, where a child to be registered online. One school will be able to educate half of Africa, just one school.
How's that? Just one school. Don't look at me with these ugly eyes. One school will be able to teach half of Africa because the rest of Africa is Arabic, the rest will be English. Simple as that. What I'm telling you is this. A robot, it is able to teach anatomy. On TikTok, a robot is teaching anatomy on TikTok. What if you're coming into a real tuition? Izingane zenu zizofundiswa irobot if it's geoengineering. Anything that concerns engineering, it touches a robot. You don't understand. Anything that concerns engineering, it touches a robot by far. You as a teacher, consider this, you are about to remain unemployed because this thing, it will start from private school. The recruit class by far, and the rest of the children will be on II schools. They will only need your desk and classes just to come and write the exams for Qualifications Authority of South Africa. You don't understand it. You are going to be used as just invigilators, that's all. You don't have to mark anything, the robot will mark. Because they'll be bringing no papers to write. Everything will be on screen. Simple as that. A child will be marked immediately there. And you as teachers now start to look around. Because if you got that mentality that says, I'm 5 years now in teaching, I only got 15 years to retire. No, we don't have 15 years to retire. Even next 6 years, after 6 years, we may be asked to leave the school because the school, there's no staff needed now. Most of the children are starting from home. This little thing called Zoom, it was not intended for you. It was a rehearsal of the future. That is how children will be taught. But it will be not Zoom. It will be something that is far advanced compared to Zoom. All we need as parents is to buy a screen that is huge so that when a child is monitoring the screen, it will be seeing the teacher. That's all. The children will be buying a helmet with specs to able to communicate with other children even in Dubai through that helmet. Through that helmet, you'll be able to astral travel anywhere as long as you're focusing them. What we are seeing doing in piloting, it's the same thing that you'll be applying at home. All you need is just to buy that helmet with goggles, and the rest you don't need. They mark you, they charge you there, and you are fine. And thereafter, you as a teacher, you know that. Just now you'll be out of work, start to look for something else. Because we as izinyanga sikhulume kakhulu ngezinto zokukhipha umuntu ehluphekile. Wena ubona sathi lokho kubudom. What do you mean kubudom? Even now, teachers are working. As they're working, they're unemployed at school. Akekho umuntu ohlupheka njengothisha. They're unemployed at school. But that shows that there is no future now in learning and teaching. Because a robot can do that. All is needed is just to buy a helmet and full of animation. That's all. As a teacher, now, think about it. It's going to happen, but not long time to come, soon. And kuneyifundo vese wena njengothisha ngakwazi sayifundisa. Animation and coding bazoyisusa kuyona le nto bayifake kwi-AI ingasenze uthisha. Kuneyifundo nje sezoqala zibeyiqala zi-eliminate kunina zifakwe ku-AI ingane izimakelene ku-AI. Sikuprovile lokho emabhenki u-understand whereby ukwazi ukuyivulela i-account ungayanga ebhenki. Ebhenki uya ngoba usuyolanda ikhadi mebethanda bakuthumele ngecourier. Okutshengisa ukuthi okwenzeka emabhenki kuza kothisha kubuhlungu kodwa. Angiqale phansi lokho esikubona kwenzeka emabhenki whereby sibhalisa yonke into ebhenki iza kothisha ke manje. Iyaqala futhi nangapha eHome Affairs whereby ubhalisa i-ID yakho yonke into. Uhlele ekhaya uye ngoba usuyolanda ikhadi. Kuzophela futhi lokho because that is all a rehearsal. The reality uzokwenza lokho uhlele endlini ungaphuma ngisho ukuphuma. Ngifuna ni understand lento ukuthi yonke lento wena uyobuka uyi-undermine because even your phone ngeke isaba nayo iSIM card.
even ama-contacts efonini ngeke asaba khona as long if you know those people. Ifoni uzoyitshela call umxo, did it calls umxo. Load airtime, it will load airtime. Add data, it will add data. That's all. Open Google search, open Google search. Close the gate, it close the gate. At home, you'll tell the phone and it will link there because nayo lento yama data iyaphela. Because we'll be using satellite straight. When you buy a phone, it will come without a SIM card, but it will be linked to the satellite. What is the meaning of that? You'll be on instant Wi-Fi, but you'll be connected to the satellite. What is the meaning of that? Whatever is happening at home, you're able to see when you want to close the gate, and you need to close the gate. Turn the aircon on, it will turn the aircon. Because your phone, it will be connected to your hub, to antennas at home. And thereafter, what is the meaning of that? Your phone will be tracking you wherever you go. I don't understand. Your phone will be communicating with other phones in your room, and your phone will tell that you are with your girlfriend closer by 1 meter, which means you're cheating to a partner or to a wife. Your phone. We have to understand when we tell you about AI and robotic, it's not something that is far. Tesla now, 2025, is coming up with a phone that has no SIM card. Tesla now is coming with a phone that does not need airtime at all. Tesla now is coming with a phone that does not need data because everything will be linked. You'll be calling anyone through internet. As long as that person has data, you can call. Because now we're calling people through WhatsApp. How's that? That is AI. That is AI. Even that you don't have airtime, as long as you got Wi-Fi, you can call that person. Which means you as a teacher, change your mind. But change your mind. What I'm saying to you is that don't let your car rot at home. I need to speak to a person who says, Babu Dogotela, I've got a car. Babu Dogotela, I've got shoes. Babu Dogotela, I've got a jacket. I need to sell it and come to you because I can see nothing is happening. Because now even investors, they're no longer opening big factories. They come with the content and they outsource people to do what they want. They're no longer opening businesses. Now it's about ideas. Plant your ideas. Ideas. Ask people to continue with your dream. But don't open a factory or a firm. What is the meaning of that? Which means even journalists bazobe sebehlele emakhaya. Ingangithi letha lento nayo. Noma ngabe amasokisi letha wona siwa convert into cash, sithathe sikunikeze into ozophila ngayo. Lezi zinto lezi if singazisho thina, unemoto manje exetshekwa la windscreen. Exetshekwa la dashboard ihlele ekhaya. Wena ukubona lokho ku-odd, ubona ngathi kunormal, akukho normal. We don't live like that if you're a human being. Bring that car, we will use it as a model of payment. Babu Dogotela babesizibotshaba namhlanje ngifuna ukukhuluma ngomelaphi wendabuko osegole igama lakhe kuthiwa umkhulu Hoti, Duncan Kahle Hoti. Insizwa lena esencane, insizwa esencane kakhulu. Noma iminyaka engayazi ukuthi emingaki kodwa insizwa nje esencane. But enyangeni ube imagnet, inyanga ethe uma i-major yaphosa i-threat kwabanye abafundisi. Awu understand. Inyanga ithe imikhula yaphosa i-threat kwangazuthi kwanabantu ababafundisa abakholelwa sangathi izwi lenkosi balo owner. Awu understand. Awukwazi uku-owner izwi leNkulunkulu and then uzwa umuntu ethi he's stealing my people. No, you don't have people. You got children at home. Akekho umuntu ontshontsha abantu bakho and izwi leNkulunkulu li-liberal and li-free. Alina patent kunoma and then raise i-threat. Raise i-threat waphakama futhi same people akade hamba nabo abazinyanga, they turned against him. Why? Kunenyanga mebezibona abantu ukuthi zi-effective, they try by all means to make them unsharp. And they even use some of abazalwane bakhe umuntu to turn around him. And thereafter uma sinenyanga enjalo esencane
and ubone ukuthi ikusasa layo ligqamile kodwa kunabantu abayi-umbrella ngenhlupheko abafisa ukubona ukuthi bethatha yonke into even isonto lakhe indlela lenza ngayo kube labo because they claim ukuthi uWodi upreacher izwi labo kanti izwi likaNkuluNkulu abantu abankulunkulu engisho ukuthi sibona inyanga yokuqala ivakashela abaka TV beze embarrass sibona umkhandlu wezinyanga engasho lutho ngalokho kungasho lutho nobaba Dota futhi akasho lutho ngoba kunabantu okufuze ngabe besibalindele ukuthi bayikhuluma leyanto abazange bayikhuluma. It is ashamed because kuzoza kwenye inyanga kube sengathi thunywa usibani bani athi ngoba nami kweza kube nokuthi nami ngobathume kusibani bani. Lento ngifuna ukuthi sike siyibuke ukuthi if sizoba nezinyanga ezincane ezikhulayo bese kuba khona izinyanga eziqhoqhobele izwi laNkuluNkulu abafundisi noma you cannot control or patent izwi laNkuluNkulu. Le nyanga lena angiyazanga manje ngiyaze ekudala ike yafika le eThekwini like 3 years ago yathi sibonane la eparking e3rd floor ngafika eparking ayikho kodwa kuphi wathi hayi ngiyangena manje ngama eparking waqhamuka ehamba ngeMercedes C220 2000 lemhlobo emisha lene glass roof wanginika imali esubstantial wathi hayi baba Dota bengizokunika nje imali ngiyadlula uyapha hayi ngiyadlula inyanga leyana engeke ngathi yathi iqala ukungibona yangifica kangise 19th floor ngikhumbula ukuthi kwakuyena kuGebo kukhona nomkami ngalelo langa yafika nginika 17000 ngalelo langa iqala nje ukubona ngina 17000 ayingazeli uzothatha umuthi angimlaphi and angikholelwa mina kulapheni ezinye izinyanga because uma ulapha ezinye izinyanga you are making mistake inyanga uyilapha uyayisiza stop breaking ukuthi wena ulapha ubani ubalapha ubani uyabasiza and then wanginika 17000 I once went to his church in Johannesburg eMarshall Town nakhona futhi wafika wanginika imali engango wethu uzokunika 10000 angikusho nje imali athi uzokunika yona but umuntu ke but he changed all that as well angangitshelanga mina ukuthi yakushintsha kodwa lokho nginika 13000 walethwa abanye babasebenzi bakhe kumina ngathi mina ngeke dokotela ngime ezansi ngikwazi ukushaya umoya kade ngidrive ngifuna ukuphumula kushaya umoya nje bangilethela 13000 engisho ukuthi le nyanga leyana but today siyibona iku Ireland he's getting no support from no one is commenting anything good or bad ngayo but into abayenzayo ngapha ukugroupa izinto ezingekho so that he be exposed otherwise and then instigator ngayo yonke indlela so that he will collapse as if he collapse igama lethi mkhuludi bazolithatha abantu. What I'm telling you is this, it is ashamed, it is peripherally painful ukubona lento yenzeka but yenzeka kwenyanga yenziwa abantu futhi abazinyanga or ababafundisi or abantu akade besonta kuyena because abantu abasuka bezosonta kwena suku bathembile ngezwi laNkuluNkulu ukuthi balethe uNkulunkulu ukuthi uzobanikeza izwi nentshumayelo. Baba Dokotela baba sisibojabule mfana mhleja yakhe ngizolo abancisa inyanga oqala yazi kwami yazi umuzi wami yazi ama-flat ami flat ese-Morningside ngayisa flat ese-Glenwood ngayisa imizi ese-Avoca uyayazi 1 2 wase u3 Avoca lo ngisanda ukuthenga wesi4 akawazi inyanga yazi umuzi wami osemgababa through ithombe inyanga yazi umkami yazi engane zami yazi yonke into engisho ukuthi uma kwenzeka kanjeyana it is so painful baba Dokotela bawe sezibajabula inyanga leyana engazala nogogo wakhe ehlala naye kanje ugogo wakhe ugude kakhulu ke ugogo wakhe emabasweni enhlanhla and mengifuna ibaso lenhlanhla ube ngithatha ugogo wakhe uWodi sihambe seGrasmere ufike ngibona nesalwazi sikunika amabaso at how much free engisho ukuthi nanamanje kusenabantu ngempela abakholelwa lento abayitshelwe yona but into engiyazi kahle kuyena nenginefakazi bayo engiyiboni effective kuyena izinto zaseCasino inyanga yokuqala yakhipha ispray saseCasino sesizibone ezinye ziphuma ngazi kanjani inyanga yokuqala ukukhipha iwash lokugembula inyanga yokuqala engiyaziyo kule group yabo
eyakhipha isikhwama semali abantu abazothatha isikhwama semali inyanga eqala ekwazi ukuthwalisa ngo-effective inyanga oqala ekwazi ukuthwalisa ngo-effective sahamba nayo saye eMalawi and then umuntu esasihamba naye he tried to poison me kanti uwodi uphethe ifoni kanje uya WhatsApp obehleli yedwa kanti unfortunately uzothi ifoni uzobona into enzo lo muntu ekhipha into eyifaka lapha eteni lami uma ngibuya ngabuya ude sehleli nawo lenyanga ngathi meeting ethathwa hayi babudokotela kune call engenile engicela ukuthi uyiphendule kanti uwodi ungibhalele la ukuthi don't drink the tea ngayifunda ngathi hayi udangiyazi lento delete ngayidelete kodwa into yangiba ngisaliphuza ngatshela lo behleli lana ngathi akaliphuze wathi hayitezi uma ngihlushwa izinyo engisho ukuthi kuba uwodi kwakuyinyanga embi eyikhohlakele wezothi mekubonile kwenzelwa akazithulele mina mase ngisalaphi sasisemzuzu kwelinye ihotela lapha yana eGrand Hotel Grand Hotel eMzuzu ngangizosala khona and ngabona lapho ukuthi is not inyanga lena is my brother I can trust him baba udokotela baba isizwe bawujabule ufana uKhleja Khehle uMzulu amancane sangesolo futhi ngixolisa siyabonga Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woza kababa udokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababa udokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Zicelele iBlack Stick kababa udokotela kujabule umama egamelweni